Sanibonani guys, kaManqobileni Buthela Mazubela 8 Honga ngomhla ka-2 October. Hayibo guys, nangoke-ke uBanele sehluleke ukuzibamba-ke manje. Emane nje igonyulu akayitshela wonke umndeni ukuthi yena akayena uSanele uBanele. Lokho kuvukeke emva kokuthi u-Ayanda benoNokwanda bekhwele beshiye elingalazi kuyena. Emva kokuthi phela bambone lapha endlini noZama. Basho ukuthi ubhuti onjani, thatha umfazi mfowabo uBanele usanda nje ukudlula emhlabeni, akakaphili ngisho iminyaka kodwa yena usebhizi noZama, akanamahloni. Hawu kunjani, ukhohlakele. Wacasuka-ke kuBanele wathi, yini na? Kuyena mina uSanele, mina nguBanele. Bathi ukhuluma ngani? Lapho-ke unjinji benoMakhumalo bamane nje bangafuna ngisho ukuthi baphawule ngoba bayazi vele ukuthi uqinisile. Hhayi uNokwanda-ke beno-Ayanda bathi musuqamba amanga, ayikho lento ekhulumayo, samgqiba thina. uBanele wathi ye uyena mina vele uBanele. Khathele mina kuloke ngiphila amanga, khathele mina kuloke ngizenza umuntu engesiyena. Hayibo guys, ngampela kunjinji benoMakhumalo bafakazi ukuthi uqinisile. Ngampela uBanele loya. Ayanda wathi ayikho leyo nto, sakuncwaba nje wena. Wathi ngiyaphila, ngibona nje ngiyaphefumula, ngibona nje. Wathi uNokwanda, hayibo, shuthi kahle thina sihleli nesipoki lana. Wathi hayibo, musukuba nehaba wena mama omncane. Wathi hayibo, ngeke akwazi phela ubuthakathi lobo, buthakathi emini kabha, kusho uNokwanda. Wathi yabona nje uyaqhubeka uba nehaba, ngiyaphila mina, I am back. Hayibo guys, wamane nje wathi uNokwanda ngeke. Uma kunjalo pho uphi uSasa? Washo ukuthi hhayi uyaphila naye. Wathi manje kuzokwenzakala kanjani? Uzobuya kwenzakalani? Uchaza kuMakhumalo ukuthi hhayi, Gomede washo ukuthi kungenzeka ukuthi benze olunye usiko bese egcina-ke ehamba uBanele ebese kubuya uSanele. Kodwa-ke guys, uBanele ubeke wacaca nje ukuthi umuntu okumele ngabe uhambe emhlabeni uyena uSanele, hhayi uBanele. Washona nokuthi-ke vele yena sefuna ukuhlala la, ngabe saphinde emuva. So nje I'm very very worried, ngathi nje uSanele uzothala izono zomuntu angazenzanga, ngoba phela uma sikhuluma iqiniso uBanele wakuthola akufunayo bandla. Uyena owayebhizi elandelana noZama, emtshela uNtanzi ukuthi hlukana noZama khona okusenakujeqeza kodwa abe nenkani, waze wagcina edubuleka. Manje-ke usefuna ukuthi aqhubeke yena aphile impilo yakhe noZama, ebese uSanele yena ancele isithupha la ekhona, ebengenacala bandla, ekade ephila impilo eklini, ewuthisha omkhulu, ethanda umsebenzi wakhe, ethanda unkosikazi wakhe. Manje-ke uBanele ngokubheka nje emuva usefuna ukuthatha over for good. So unfair. Hhayi-ke guys, akuphile-ke lapho-ke uZama-ke ufikile laphaya koNtanzi ediniwe, ngoba phela bekade ey'tshela ukuthi uzospenda ubusuku laphaya koMagwaza ubusuku bonke, aze abuye ngakusasa ekhaya kubo, and batshele kanjalo vele ukuthi akabuyi. Manje-ke masebuya ney'khwama egogosheka eza laphaya kubo, usabe ngisho ukungena endlini, wamane wahlala emnyango wathatha ifoni wafonela uBanele. uBanele wangayibamba ifoni, uqeda washiya i-voice note. uZama washo ukuthi ubuyele back kumina uma uthola lo mlayezo, angenziwa nje mina wena Banele. uNtanzi-ke wasizakala, weza kuyena uZama lapha emnyango, wambuza ukuthi hayibo ntokazi, wena nje ubuthe awubuyi namhlanje, manje kwenzakalani? uZama wahlina wathi lutho. Wathi cha, kona kuyacaca bha, sonke siyabona la endlini ukuthi khona isoka leli libhizi nje nawe, manje usitshela ukuthi uba. Wamane nje wathi uZama hhayi akusiyona indaba yenu leyo. Wathi cha, kuzomele ngimazi-ke kodwa lo mlisa, kuzomele afike nje ngisho nala koNtanzi ngimbone, anginayo mina indodakazi eyibhola ezolokhu igendagendwa abafana. Hhayi-ke uZama-ke wathukuthela, washo ukuthi awunalo ilungelo lokungilawula, yini usufuna manje ukungithatha futhi uloke uyongi-introduce-a kula makhedla alaphaya emsebenzini wakho? Anginaso mina leso sikhathi, lento awuyenza ngogadla usuphinde uyenzela kumina. Wamphendula nje rough guys uNtanzi. Hhayi uNtanzi-ke waphatheka kabuhlungu ngoba phela uyazi ukuthi kuqala babe ne-bond emnandi uZama naye, kodwa manje nje ngathi kancane kancane inhlonipho iyamhlehlelelela bandla. Nkosi yami, ugirl
girl nje akasamboni uNtanzi sengathi umngani wakhe, futhi ngisho umngani akamtreat kanje omunye umngane. Angazi ukuthi ngathi uyini kuyena nje, wenza sure ukuthi umbhekisa le noma inini beba ne-conversation yabo nje, enokufuna phela yabo ukwazi ngendodakazi yakhe phela as ubaba, kodwa nje uzama hayi guys, akezwa ngisho. Kuthe eseyedwa-ke uNtanzi ehleli nomfowabo laphaya uMduduzi, wahlambuluka washo ukuthi lo mlisa lo onozama manje wenza ukuthi inhlonipho kuzama imhlehlelele ngampela. Uyaphunyuka uzama ehle esandleni njengensipho, akekho happy. Washo-ke nanokuthi kuzomele benze iplan, bazama ukumthola lo mfana lo ukuthi ubani ukuze bedile naye, ngoba nje akekho nje yena umfana angavuma ukuthi akukhompithe naye. Like uyambrainwasha uzama usephinde kumuntu akangamazi ngenxa yalo mfana lo. Lapho guys abazi nani ukuthi umfana la phansi kwekhala labo, like right under their noses. And enye into, uyena uNtanzi amvumela ukuthi asebenze nabo, wazomupha ngisho isikhundla sokuba u-secretary, kanti akazi ukuthi yeyi uyawangenisa amanzi endlini, kuzoxabana ububende ngenxa yakhe lo banele mbumbulu. Hhayi-ke kuthe kusanjalo-ke guys, kungena i-phone call. Nangu-ke uMakhumalo efonela uNtanzi. Siyazi vele ukuthi abazwani okwamanje, kubangwa iy'nto ey'ningi kabi. Kubangwa ukuthi uMakhumalo wagcina engavumanga ukuthi athandane naye uNtanzi. Kubangwa nanokuthi-ke uthe esenenkinga uMakhumalo esebiza emkhandlwini ukuthi ayofakaza phela ukuthi wake wathandana noNtanzi, wacela usizo kuNtanzi. uNtanzi wathi lalela sisi, uwedwa kule ndaba, ungalinge ungifake, ngeke nje kusize mina. Njalo uyofika la kumina uma ufuna usizo, kodwa mase izinto zikhambela kahle uyakhohlwa yimina. Hhayi-ke namhlanje-ke naye uMakhumalo uthola ithuba lokuyiphinselela, wamtshela-ke abhoqa uNtanzi ukuthi cela nje akhuze indodakazi yakhe, iyeke ukuloku ilandelana nomndodana yakho uSanele. Washo ukuthi nje lalela, tshela uNondindwa wakho ukuthi yeyi aphuma pheli kwindodana yami. Lapho uNtanzi ushaqekile-ke emezwa lokho, ngoba phela yena bey'tshela ukuthi hhayi lo mfana amfunayo umfana wakude, umfana nje abasezombheka kabugabi nje, umfana ongaziwa. Kodwa manje masethola ukuthi hayi bo, umfowabo kaBanele, uSanele impela lesithenjwa esibukeka siyisi-Aram, wathuka wathi akome ozwaneni. Lapho-ke vele uphinde sekwamxwayisa kancane ngaye lo Sanele lokho, kodwa ubengayitsheli ukuthi uqinisile ngampela. Hhayi-ke manje sebeyalazi-ke isoka likazama, sekuyikona ukuthi bangenza njani-ke uma kunje. Ngabe bazomgudluza-ke naye njengoba bagudluza uBanele, noma bazomane nje behlise umoya bethi at least umfana wasendaweni esimaziyo nesimjwayele. Vele kushiwo kuthiwa kungcono izitha lezi ey'seduze kunalezi ey'kude. So if you want to be happy, you need to bring your enemies closer. Ngoba phela kuye kusho ukuthi hhayi impela uma kuwukuthi unesitha, singcono sila kunoma sikude, ngoba mesila uyakwazi ukusilawula, ubone nawo wonke ama-movements aso. So abamyeke bandla Nkosazana uZama, ajabule bandla. Njalo kumele kube khona umuntu osenhlizweni yakhe, kumele njalo bemgudluze, bemsuse, bemdubule, bembulale. Kanti lo mntwana ngampela ugugele laphaya kuNtanzini, hhayi ngeke. uNtanzi sengathi uyenzisisa-ke manje, sengathi uyenzisisa ngampela guys. Aphela lapho-ke amazibela namhlanje, ningakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye.